Amahle. Sekuyini phela manje ophoxa wena? Amahle. Ngicela ungilalele ngizwe kahle. Bengeke ngisuse abantu bamakhamera le. Ungijoyela kabi khona lokho usungilethela amakhamera la. No, ukukhombisa. Oh, senayi inamba yami. Iyo inamba. Awusenayi inamba yami. Sofuna ngibuye izwe lokeke manje manje. Ngenxa yakho. Amahle. Amahle. Amahle njengoba nje ngilande usister ngimbhalelile kwi-Black Life. Bengenzela khona ukuthi amahle ubone ukuthi wamchazela ukuthi wenzeni. Ngamchazela amahle. Manje pho mina ngifunani ke la? Ngizokuncenga njengamanje ukuthi ngicela sibuyelane. Ngiyakucela. Manje sumbekephi? Kuloma phela. Ngithi ngongibizela uMandisa umbekephi? uMandisa umuntu loyo ongasekho. Hayibo, kanjani? Hayi. Kanjani? Akasekho manje? Amahle, ngicela ungilende kahle. Hayi. Bengeke amahle. Ayikho into echazayo. Ayikho into echazayo. Amahle ngiyakuthanda. Ayikho into echazayo. Bengeke amahle amahle ngihlupha ngawe amahle. Ngize ngibhalele usister ukuthi ngicela bandla angilandele wena kubeke la. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. So-ke ubhuti njengoba ezobashela today, ukhona shuthi lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa baphinde bazame futhi uthando lwabo and uzosichazela kabanzi la bahlangana khona nala bezibexabana khona bezibekhetha ukuhlukana njengoba esela today esefuna futhi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. So-ke sike sizothi ingabe usiphatheleni sabona kanjani? Ngiyaphila sisi kunjani? Ngiyaphila nami. Sikhona. Ima uthe uyaphila sisi sigujana? Hayi no, uthe ngiyaphila sisi kunjani? Sister kunjani? Okay, yazi makhuluma usigujana khona angifuni ukukhuluma indaba zabantu kodwa uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila sisi kunjani? Sharp nami. Ubuya kuphi emakhaya? Ngebhadi angikhulelanga emakhaya, ngikhulela elokushini. Okay, but sonke sina amakhaya ngisho akuthiwa ukhulele elokushini kukuphi la kuzalwa khona umkhulu ubaba okhokho ntontoni nje emumva Kusesteng. Oh sesteng, okay. Yeah, waba isibongo ngwagumede. Okay, ugumede. So ke ngicela nje ungilandise ekuqaleni ekukhuleni kwakho ubani umuntu obekubhekelela ngokukhulisa nakwezemali nje ewumzali kuwena. Engakusho nje uma ngihlala sakhona umama umuntu bengibhekelela nje sisi. Kusukela ebencaneni. Kusukela nje ebuncaneni ngoba baba ngishiya ngisemncane kakhulu. Okay. Kwawumanje ungibhekelela sakhula ke nje ekhaya yazi kwangafana nje impilo yaqhubeka. Ungowesingaki kwingane zakwenu? Ngingowesithathu. Okay. Ngowesithathu. Nebangaki? Siba u5 ekhaya. Isisu sama? Yeah, isisu sama nobaba. Ngidlanda akekho owangaphandle. Kuthina nje uma ubaba nje. Oh, okay. So mawuthi ubaba wanshiya kanjani? Wayohlala kwenye indawo usemathuneni? Yeah, usemathuneni. Washona. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Washona, yeah. Okay. So ke ngicela ungichazeleke ngo-ex muntu wakho lo ofisa ukuphinde uzama ukuhlanganisa uthando naye. Nahlangana kuphi? Kwakuwumuphi unyaka? Nihlangana kanjani? Engingakusho ngo-Amahle, uAmahle igama lakhe. Okay. uAmahle wakaKhumalo. Okay. uAmahle sisi engakusho ngaye into eyasihlukanisa naye ingaflopa kakhulu. Ngaflopa kakhulu kodwa njengamanje njengoba ngibhalela ekhaya bengibhalela ukuthi abone ukuthi ngiserious njengoba na ngizodinga ukuthi ebe khona la. Okay. Yebo njengoba ngibhalile history bengenzela ukuthi abone ukuthi ngiserious ngisha ukuthi sibuyelane because labantu engeke ngatholana nabo mama emva kwakhe emva kwakhe. Okay. Yeah, emva kwakhe labantu engeke ngatholana nabo abanayo lento le Amahle. Okay. uAmahle ngiyadinga ukuthi njengoba nginibhalela ekhaya ukuthi ngibuyelane naye. Bese nesikhathi singana nithandana? Bese sino 5 years. 5. Yeah, 5 years. Okay. Bese khona umntwana kulo 5 years? Cha.
besingenaye. Okay. Besingenaye. Kuphela nje ukuthi ngamfica seyintombi kodwa. Okay. Ngamfica seyintombi, umntombi akwasaswa yimina. Kodwa nje isifiso sami sikutheni ukuthi ngibelane naloya muntu wesifazane. Ngiyamthanda lo muntu. Naqhathwa yini-ke? Izanazo. Ashi nogoda. Mina ngiyayithanda-ke indawo. Ngidinga ukuthi nje ungilandise nje kusukela la kwaqala khona ukuxabana kwenu. Ukuxabana kwami no-Amahle kuqale shuthi okay ngizayibeka kanje lento. Ukuxabana kwami no-Amahle kuqale ekuthenini shuthi kwakuthi masiheva naye ngizobeka nje ngaleyo ndlela leyo ngicathi uzongizwa. Kuthe masiheva shuthi ngaflopa la sister biza igama lomunye umuntu engeke ngathandana naye ngiyiphe kwakhe nje. Kwakhona inkinga nje. Inkinga sihlangabezeke nazo kakhulu. Shuthi ngabiza igama lalomuntu wangibekezelela. Okay. Wangibekezelela okwesibili waphinda futhi same time same thing wangibamba futhi naye lo muntu lo. Lo kade umbiza ngayo. Lo kade lo engangimbiza ngaye ngiphe kwakhe. Usufunani manje kuyena? Ngeke. Wawusathandana naye? Angizwanga. Bowuthandana nabo bobawu2? Cha, bengathandana nabo bobabili. Ngithandana naye uAmahle. Okay. Ngifuna ungizwe kahle mama yabona mangichazela. uAmahle besithandana into yasiqhatha nayo i1 lento ukuthi angilo ngimbiza ngoMandisa kahle kahle. Khona umuntu engeke ngathandana naye before kuthi uMandisa. Okay. So the time ngithandana noMandisa shuthi sahlukana ngathandana noAmahle. uAmahle so mama ngiyamthanda uAmahle so ngaflopa kakhulu nje kuyena. Ngiflopila kakhulu. Bengingathanda nje ukuthi njengoba nginibhalela ekhaya ukuthi abone ukuthi njengoba ngibize namakhamera ukuthi ebone ukuthi ngiyamthanda ngiyayishaya ukuthi siphinde sibuyelane naye. And ngiyamthanda ngempela ngiyamthanda nje. Labantu engingathandana nabo abafiki kuyena. Manje njengoba umbiza ngoMandisa wawucabanga ngaye kulawo malanga noma wawufuna ukubuyelana na ithini into? Yabona engingakusho njengoba ngimbiza ngoMandisa kwaphunyukeka kuyenzeka ukuthi uphunyuke umuntu mawuphe kwakhe like mawumuntu okade uyilisoka kanje yabo. Yeah kuyenzeka kwaphunyukeka and at the same time into engiphatha buhlungu waphindwa ngibamba na kuFacebook. Kwaba inkingi. Kodwa ke njengoba ngibhalela ekhaya ngiyathemba ukuthi naye uzobona ukuthi ngiserious ukuthi ngifuna sibuyelane. Because lo muntu aski so nahlukana kwakuyi umuphi unyaka? Sihlukana ngithi umuphi unyaka kambe noma ngase naye sihlukana. Yes ukuhlukana. No ukuhlukana sihlukane ngicathi kusaphele inyanga ezo3 sihlukene. 3. Yeah 3. Njengoba ayekubamba kuFacebook noMandisa yini lo ukhuluma naye? uMandisa. uMandisa eziphela njengomuntu oyilikhwaphi ngizokusho kanje ngoba phela ngiyena vela kazi uAmahle. Umuntu oyilikhwapha kahle kahle uMandisa. Masithi ngibeka icaca. Uyikhwapha kodwa ke ngesimo sokuthi ngeke uMandisa ngeke. Akuyena umuntu engathi nje ngenza into eqondile. Kahle kahle mina isifiso sami ukuthi ngibuyelane noAmahle. Okay. Amahle impela ngoba iningi into esizenzile noAmahle. Ziningi into esizenzile noAmahle and ngiyamthanda lo muntu wesifazane. Awucabanga ukuthi kulo 3 months lo sothola umuntu wakhe? Yeah, angicabangi ngendlela engimethemba ngayo. Okay. That's why ngifuna ukuthi ngiyenze i-love back naye. Ngoba yena umuntu impela ola enhlizweni yami. Ngiyamthanda uAmahle. What if uthi uAmahle akayimisele ngawe? Uzoqhubeka lokhu umlandelela noma uzomnyekela? Angiboni kanjalo ngicathi sengayimicabanga yakho leyo. Angiboni kanjalo. Okay kulungile ithi ngimlande ke because akanqabanga ukuthi eze ukhona. So ngicela ukungivele ngimlanda. Ngingajabula kakhulu, ngingajabula. Ngicela silandelane.
Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke sizoza ukuthi isicelo sethu usisi ngabe uzosivuma noma izothini into, kodwa-ke asike siqhubeke sibukele. Sabona kanjani? Yapha njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Makumalo. Uba igama? Amahle. Oh, okay. Uyamazi bhuti endlini naye? Yamazi. Wayembuka lo hlobo umbuka ngalo. Yini uyacasuka if uyambona? Naleto nje. Ngiyabili inhliziyo. Eish. Indaba yini ebilisa inhliziyo kangaki ucikwa yini mawumbona? Kuningi nje, kuningi. Uningi ongakuthandi ngaye. Kuningi. Ngiyanyiswa nokuthi ngiyambuka nje. Oh, wagcina nje ukumbona nje. Ukukhuluma naye. Sinenyanga ezo-3 ngingamazi nje. Okay. Okay. Ngiyacela umphe isikhathi sakho umlaleli usufisa ukuthini? Because ubhalile uhlelo oluthi iLove Back. And wacela ukuthi simsondezele wena. So ngiyacela umlaleli ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Ngiyabonga. Kunjani Amahle? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Amahle njengoba nje ngibhalele lolu hlelo la ekhaya. Isifiso sami ukuthi silungise inkinga. Uzona uzofike? Ngiyathemba uyazi ukuthi ngagcina kukhona ama-mistake ngawenza kuwena. Mistake. Ya kunjalo. Yabona njengoba nje ngithe ngibhalela ekhaya ngiyenzela khona ukuthi ngicela abantu la wehlisa umoya. Ngiyawazi amaphutha engawenza kuwena. Ngiyakucela wehlisa umoya mina nje ngishaya ukuthi njengamanje njengoba ngibhalela ekhaya ukuthi sibuyelane. Bengincede ukuthi njengoba bekufonelele bakubize nje ukuthi wozalana. Bengizocela ukuthi bandla ngicela sibuyelane ngiyacela. Manje leyo icelayo manje. Khohlwa bhuti. Amahle. Khohlwa. Mistake amangaka. Amahle ngicela ungizwe kahle. Ngiyacela. Cela ungangiphoxi. Wena ungenzeni? Amahle ngiyathemba ukuthi ungenzeni sekuyimi ophoxa wena manje. Sekuyimi ophoxa wena manje. No, Amahle. Sekuyimi phela manje ophoxa wena. Amahle. Ngicela ungilalele ngizwe kahle. Bengeke ngisuse abantu bamakhamera le. Ungijoyela kabi khona lokho usungilethela amakhamera la. No, ukukhombisa. Usena inamba yami. Inamba. Usena inamba yami. Sofuna ngibuye izwe lokeke manje manje. Ngenxa yakho. Amahle. Amahle njengoba nje ngilande usister ngimbhalelile kwiBlack Life. Bengenzela khona ukuthi Amahle ubone ukuthi wamchazela ukuthi wenzeni. Ngamchazela Amahle. Manje pho mina ngifunani ke? Ngizokuncenga njengamanje ukuthi ngicela sibuyelane. Ngiyakucela. Manje sumbekephi? Khuluma phela, angithi ngongibizela uMandisa umbekephi? uMandisa umuntu loyo ongasekho. Hayibo, kanjani? Hayi. Kanjani? Akasekho manje? Amahle, ngicela ungilende kahle. Bengeke Amahle. Ayikho into echazayo. Amahle ngiyakuthanda. Ayikho into echazayo. Bengeke Amahle ngihlupha ngawe Amahle. Ngize ngibhalele usister ukuthi ngicela bandla angilandele wena kubeke la. Bengenzela ukuthi sizolungisa inkinga. Ngicela ungivumele silungise. After 3 months sihlukene. Ukhetha uzolanda amakhamera. Ungifonela. Uyazazi nawe Amahle uthi unolaka. Hayibo, kahle bo. Amahle. Ngiyakucela. Yonke into ofuna ngiyenze ngizoyenza. Ngicela ungangiphoxi. Sesikutsheleni? Yes, ushilo. Kodwa ngingakuthokozela futhi ukusayid la cause angeke ngize ngithembe noma beqinisile na. Chazeleke mina. Lo mfana lo. Okay, fine, sathandana. Na 5 years. Sathandana. Waze wafika lapho ekutheni silale. Ngiyitombi tu. Okay. Waqala ngaye. Ya, ngaye. Okay, ke ngosuku lokuqala ke silale. Shuthi kwaba yilokho ke phela lokho. Wathi ngosuku lesibili. Hayi umfana. Uzobiza nje igama lentombazane ephekwami. Ilokho ke. Okay, iphutha lokuqala lelo. Kahle. Elesibili, okay ngamxolela. Wathi lesibili iphutha ke okay. Ngene efonini, Facebook. Bayathandana futhi.
bayabonana futhi. Kodwa amahle ngangikusho. Bayabo musa Ngesilimo ngesilimo. ngayo. Yebo. Okay. Kodwa kimi uze ngixolele phela ukuthini sebehlukene. Amahle ngakutshela ngathi ungabe uyithinta ifoni yami. Yebo. Ifoni endoda ayithinti. Ngakutshela ukuthi ifoni endoda ungayithinti. Kodwa ngoba wabona into wangafanele uyibone. Ingakho ngiyilana namhlanje. Mina ngeke ngibuyelane nawe mina. So if akabonanga efonini ngabe kunjani? If akabonanga efonini ngicathi ngabe sekwaphela ngoba siside isikhathi. Ngabe vele sekwaphela ngoba kwakuyinto engangizenzela nje. Yini ngabe yaphela? So awukwazi ngikhuze ngaye. Ngaphahluka. Awukwazi ngikhuze ngaye ephutheni lokuqala. Kwelesibili phinde ngomuntu oyedwa futhi. Eyibuka. Amahle iyenzeka lento amahle. Iyenzeka uyazi uthi uphe kwakho umuntu kubizeke igama lomuntu. Kuyenzeka. Kuyenzeka. Hayibo, shuthi phela usamthanda phela. Awukwazi ukuthi ubize intombazane uphe kwami. Amahle ngiyaphinda ngiyasho. Bengeke amahle ngilalela. Amahle bengeke ngususe. Hayi futhi echaza uzongibonisa nabantu njengamanje. Into oyenzile nje ukuthi uzongibonisa uzongihlaza. Ungihlaza phela lokho. Amahle ukuhlaza ukuthi ngibhalele Ungihlaza emakhamereni. Awusana inamba yami. Amahle njengoba ngilanda amakhamereni bengenzela amahle ubone ukuthi awungazi ngihlalaphi. Oh, awungazi ngihlalaphi. Singakanani amahle isikhathi saqhelelana. Shuthi phela uburelaxile phela. Sokole isikhathi wena amakhamera waqabanga manje. Awungiblockile wena. Amakhamera waqabanga manje wena. Amahle ngicela. Bezikhona ezinye indlela ukuthi ugcine ungizungithola. Hayi amakhamera. Amahle. If ama-camera abekangekho ubuzobuyelana naye. Bekumele ekhulume engeke ngithini. Bengeke. Amahle ngisabeli ukuthi ngidonge ngikufonela. Because ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Unolaka wena amahle kokuqala lokho. Uyenza kanjani ke into ezongicasula Amahle nami amahle ngicela nami ucabanga ukuthi nami ngumuntu wesilisa besilisa balingi amahle. Kahle. Amahle awusoze ithola indoda amahle eyokuthanda ingayenzi into engimkhubane eceleni amahle. Ngicela ukwamukela lokho understand. Kodwa mina amahle njengamanje njengoba ngizela kuwe njengoba ngicela ukuthi bekubizwe kulolu hlelo lami lolu hlelo engilibhalele. Ngicela yazi amahle ngize amahle awuboni. Awuzazi ufuna ukuthini No amahle. Inkinga yakho awuzazi ufuna ukuthini. Uzoqamba amanga nje phambi kwabantu. Awuzazi nje. Amahle ngawaqamba kanjani dama. Uzoqamba amanga phansi. Amahle mina amahle ngiyacela. Amahle yini into ofuna mhlambe ngiyenze? Okay, senze njani inkomo yamali oyivula uyishiya kanjalo? Inkomo amahle ngizoqale ngikhulume nomkhulu, ngikhulume nomakhozi akusona isinqumo engayithathela mina ngingedwa leso. Kumele ngisho nasekhaya. Ngiyenzela ukuthi ubone ukuthi ngiserious kangakanani ngawe. And into ekuthiwa yiphutha amahle njengaleli lake lenzeka. Ngeke liphinde lenzeke. Angithi ufuna ukubonana. Ufuna usingibone wena ukuthi userious into eshoyo. Yebo amahle kunjalo. Awuyilethe inkomo kama. Hayi amahle kuubala lokho. Akuyona inkinga. Akuyona inkinga kuubala lokho. Ngisazoke ngiqale ngiyekhaya, ngibekele umkhulu, ngibekele ubaba. So meselethe inkomo niyabuyelana. Ya cause sithi ngihlone naye. Akekho umunye umuntu engangamthola. Okay. Yeah. Azangijabulisa lawo mazwi amahle. Sithandwa sami. So sesobheka ke emva kokuthi uma athola imfanelo zakhe inkomo yomqhoyiso then usungabuyelana emva ngaleso sikhathi. Yabo nje menza lokho. Yakito. Okay, uyezwa futhi. Awu ngizwa kahle. Uyathembisa ukuthi uzohambisa inkomo yaMashubane? Ngizeyihambisa. Ngeke ngayihambisi lo muntu ngiyamthanda lo muntu. Ngiyamthanda. Okay. Yeah. So ngazi ukuthi mina isithembiso ke siyafezwa. Mawuthembisile nje na kanjani fanele ufeze. Hayi kunjalo. So uzizwa kanjani ukuthi uthi inkomo kuqala then uzobona lapha emva kokuthi uma wakho akuthola inkomo then sinabula. Ngijabule ngendlela eyisimanga. Usazophinda umbiza ngomunye umuntu wesifazane unibhiza. Akwazi kwenzeka lokho omkhulu kakhulu umsebenzi usuwenzekile ukuthi ngingaphinde futhi ngenze iphutha elikanjalo. Ukuba busy nabanye eceleni uthandana naye. Hayi akwazi. Ngeke kwenzeke lokho. Ngeke kusenzeka. Hayi ngeke kusenzeka ngiyathembisa. Ngiyabisa amagama athi indoda vele ngeke ingakwenzi lokho. So mawuthi wena ngeke usakwenza shuthi uyawagwinya lamazwi athi indoda vele ngeke ingagangeceleni. Yes or no? No. Awagwinya. Cha ngiyawagwinya. Ukuthi ngithokozekile yazi ngalendlela ukuthi amahle kodwa ke ngiyajabula ukuthi Ngiyasho uzenzisa. ngiyajabula ukuthi engivumele
inkomo ngayo ngizoyiletha inkomo ngizoyiletha. Manje uzoletha inkomo kama kuphela noma mhlawumbe khona into enhle oyicabangayo nje uyafisa ukuthi kobe umkakho ngelinye Ikhona into kwamanje usozofocusa kwimfanelo zabazali. Okwamanje ngizoletha inkomo. Okay. Okwamanje ngoba nami kusenezinto ekusamele ngiyilungise. Phela lo muntu bese sinesikhashanyana saqhelelana and ngimzwile njengoba ethe nje kufuneka inkomo ubayi kubala kakhulu kuyangijabulisa kakhulu Amahle. Okay. Kulungile, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ufike usihloniphe usinikeze isikhathi sakho. Ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya, ngazi ukuthi kuyathembisa ukuthi ucu lusahlangana lona kodwa kusanezinto ezilengayo kanjengenkomo yomqhwesa njengoba nizwile nani ukuthi uthi Amahle emva kwayo na kanjani bazolwelana. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share, mina ngithanda kakhulu. Bye. Sondela, iBlack Life Traditional Pharmacy iyona impendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thola sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Uza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life